أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ake sizwe umdali ekhuluma nathi, sizwe ukuthi umdali uthini kithi, ngoba ngihlale ngisho ngithi kwiQuran alikho nelilodwa izwi lika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uma sifuna ukuzwa ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wasixwayisa wathini, wasinika indaba ezimnandi wathini, sifunda izincwadi lapho kukhulunywa khona ngezinkulumo zakhe ezibizwa ngokuthi izincwadi ezikhuluma ngani ngesunna yakhe, noma amahadith, izinto azikhuluma noma izenzo zakhe noma izinto avumelana nazo. Uma sivula iQuran kusuke sekukhuluma umdali qobo lwakhe yena yedwa engancediswa umuntu. Awulalele ukuthi umdali uthini ngezithunywa zakhe. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ar-rusul. Allahu akbar. Suratul Baqarah isura yesibili, chapter yesibili kwiQuran, verse 253, verse 253. Allah says, Tilka ar-rusul. Lezo zithunywa lezo. Faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah uthi ngabanika izipho ezahlukene. Lezo zithunywa lezo ngazinika izipho ezahlukene, abanye ngabanika okudlula okwabanye. Ngabanika izipho ngokungafani. Naloyo wayenesipho sakhe ayebonisa ngaso ukuthi uyisithunywa sika Allah. Another challenge. Labeni bakhonzayo abathi bayezithunywa ikaNkulunkulu, yini ababonisa ngayo ukuthi bayezithunywa ngaphandle kokuthi baniqola imali? Ningizwile? Baniqola imali vele. Inayo indlela ababonisa ngayo ukuthi bayezithunywa zikaNkulunkulu. Lalela kumdala ukuthi ezakhe izithunywa zayibonakala ngani. Minhum man kallama Allah. Abanye babo Allah wayekhuluma nabo. Yilabo Allah ayekhuluma nabo. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Allahu akbar. Abanye Allah wabaphakamisa ngaphezu kwabanye, abazange bafane. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Abanye ngokwama status, ngokwezimendlela azange bafane, ngokwezimendlela abaphiwe zona. Allah ngendlela abaphakamisa ngakhona akazange abaphakamise ngani ngokufana. Wa atayna Isa. And then Allah uthi nganikeza bani ke manje? Nganikeza ubani? uYeshua, Isa ibn Maryam, indodana kaMariya. Indodana kaMariya. Subhanallah. Al-Bayyinat. Allahu akbar. Allah uthi clear signs, izimpawu ezazibonwa nayo noma ubani, ayinikeza bani? uIsa, uYeshua, indodana kabani? kaMariya. Wa ayyadnahu biruhil qudus. Uthi Allah ngase ngimqinisa ngomoya oyingcwele. Ngase ngimqinisa ngani? Ngomoya oyingcwele. Allahu akbar. Walau shaa Allahu. Allahu akbar. Uma ngabe Allah wayethandile, maqtatal. Allahu akbar. Uma ngabe Allah wayethandile, maqtatal alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'adhumul bayyinat. Uma ngabe Allah subhanahu wa ta'ala
wayethandile izizwe lezi esilandela emva kwazo. Uma ngabe uAllah subhanahu wa ta'ala wayethandile lezo zizwe lezwe, ngabe zalwa kwaba nezimpi phakathi kwazo lezo zizwe lezo, ngabe zalwa sezibona ini uma uAllah ebabonisa ini izimpawu zakhe, izimpawu zani zobukhulu bakhe. Ngabe zalwa lezo zizwe lezo uma ngabe izimpawu zifika kuzo. Allahu akbar. Walakin ikhtalafu faminhum, kodwa lezo zizwe lezo zakhetha ukuba nani nezinkulumo mpikiswano ngani ngama-sign kaAllah. Zakhetha ukuba nani nezinkulumo mpikiswano ngani ngama-signs kaAllah. Okay, faminhum man aman, abanye babo bakholwa, njengoba namhlanje abantu masibatshela ngama-sign kaAllah abanye babo bayakholwa. Wa minhum man kafar, abanye babo azange bakholwe, baba abahedeni, azange bafuna ukulalela. Wala sha Allahu maqtatalu, uma ngabe uAllah ubethanda bebengeke baze balwisana, bebengeke baze baye empini labo bantu labo. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, kodwa uAllah wenza akuthandayo ngendlela ayithandayo ngesikhathi yena asithandayo. Sengathi uAllah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe, abantu bezwe balalele ukuthi awuzenzi yezo Allah uthi wenza into ayithandayo ngempilo yakho. Usolwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uthi izinhliziyo zethu ziphakathi kweminwe kaAllah emibili. Allahu akbar. Yingakho ethini esifundisa idua ukuthi masicela kuAllah sithini, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Oh, the controller of the heart, wena okuwuwe ocontroller inhliziyo, ngoba inhliziyo yakho uAllah uyicontrola ngendlela afuna ukuyicontrola ngayo. Allahu akbar. Control our hearts towards your religion. Control our hearts towards your religion. Director, controller, hola inhliziyo zethu zibhekane nokuthi zikhonze wena wedwa. Cela uAllah neyakhe icontrole. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.